Umenzeni umabusi? Yini ndaba ngakufuni kanje? Ngitshele phela. Kanti yini inkinga yakhe? Ha? Yini? Ngisebenza ngiyathatha kahle lokho, unako lokho. Ukhuluma nje kahle, ngiyambona ukuthi umabusi akakufuni, nawe uyazibonela, ukhuluma nje iqiniso. Mina nami angisakufuni manje, angisakufuni. Manje usukhalelani? Wele! Hayi. Cha kunini ukhala ungihlupha. Usukhala nje sonke lesi sikhathi. Kanti mina fanele ngenze nje. Khathele nami ngikhathele. Thula! Hawu. Yekela ukukhala phela. Ngizokuthatha, ngizokusa kuba kwakho. Hey, cha bakithi. Khona ihubo labangcwele ozwaka. Sisho wena omkhulu komkhulu nakulaba basandulela ke siyabudumisa Siyabonga Mphilase. Ube nathi yonke le ndlela. Haleluya. Fanele.